Mkhulu nginombuzo la. Labantu abathi idlozi alikho, idlozi idimoni, bona basindisiwe. Ngabe mhlambe ngokubuka kwakho noma ngokucwaninga kwakho yile abayibalekelayo ekuthenini bakhonze noma bakhumbule idlozi, bathi idlozi alikho? Banamanga ayikho emhlabeni into enegama ingekho. Into ethiwa emhlabeni ngoba isuke isikho. La abantu abasakhuluma ngedlozi ingane eBhayibhelini ngamadlozi kodwa akwa-Israyeli. Awufuni ukukhuluma ngelakini ekhaya, ufuna ukukhuluma ngelakwa-Israyeli utukile. Ngabe mhlambe babalekelana, mhlambe babona iy'ndleko mhlambe zinkulu, or mhlambe bafuna ukukhipha imali, ngabe mhlambe yini le benza ukuthi babalekele kwakubo? Ngingavuma ukuthi babalekele iy'ndleko ngoba kuzindleko ukwenza imisebenzi yedlozi. Funeka uthenge uhlabe uma ungafuyile, funeka uhlabe. Manje iy'nkomo ziyahlulwa nembuzi ziyahlulwa, ngisho inkukhu iyahlulwa. Kodwa mina bengicabanga mhlambe ukuthi ukuphucuzeka phela isikhathi samanje asafani nesikhathi sakudala, mhlambe sebephucuzekile. Akaze kushintshe ukuba umuntu futhi usiko akaze lushintshe uNkulunkulu oshintsha usiko bese ngiyashintsha-ke izinto. Kanti Yena uNkulunkulu washiya lolu siko la emhlabeni walishiya kokhokho namanje kusasebenza akaze abuyabuya athi ngiyasuka usiko lwakhe. kanti yini endala usiko nenkolo? Usiko lidala ngoba inkolo isuke napheli sivele sikhona nasengusiko lwethu. Inkolo bingekho ngaphambilini. Ibikhona inkolo kodwa ngoba inkolo ibikhona ngendlela ukuthi uNkulunkulu baziyo umveli qala baziyo kodwa bengekho nje yesonto. Mkhulu, wena usindiswa nini? Usindiswa ngubani? Angazi usindiswa nini, ukhona ukuthi usindiswa ngubani? Usindiswa uJesu. Cha, asihlangani thina noJesu wayeza kwabakuthi. Mina ongathi angisindise uJehova bese ngicela-ke kwabangizalayo. Akekho wesithathu. Abathi idlozi alikho pho kubona uthini? Banamanga likhona. Njengoba ngisho ngithi ngeke ayikho into enegama ingekho. Njengoba kuthiwa khona idlozi nje ikhona-ke ngoba kuthiwa into ekhona. Ayikho into ingekho. IBhayibheli lithi ongasekho emhlabeni akasanasabelo. Lo sho njalo angingqondo usebuye ekufeni abe siyamvumelana naye ngoba akakabuye ekufeni naye. Usafunda into yabhalwa umqondo womunye. Senamathele kuwona lowo mqondo womunye. Akekho seke wafabuye nazozitshela ukuthi kuba nje kanje kanje. Abanye bathi akwenza umqondo ukuthi umuntu afike adlule emhlabeni noma ashone bese elandwa ngehlahla. Umuntu ukhwela kanjani ehlahleni enesisindo esingaka entweni encane kanje? Umqondo omncane kabi lo. uNkulunkulu odala bakwenzeke lo. uNkulunkulu odala bakwenzeke lo. Umuntu usungasagibelisa isidumo sakhe. Usuthatha umphefumulo wakhe la uphumele khona. Ngoba esizulwini kuthiwa la uphumele khona umphefumulo. Ulandwa lapho lo mphefumulo, hayi isidumo, umphefumulo. Amaplani kaNkulunkulu kuyangena umuntu ehlahleni agibele lowo moya, umthathe umse ekhaya ngoba usho ngakusithi mhlawumbe noma ngawumprofeti uma usumlandela ubuyile ungenile ekhaya. Kulaba mkhulu abathi basindisiwe, kulaba abathi bona bahlabi, umyalezo obheke kubona usuka kuwena uthini? Balahle ongokwakubo la. Abantu abalahle ngokwakubo bathatha ongekho ngokwakubo. Ngoba masifa akekho umuntu ozoya kwamluku. Noma ubani buka ukuthi uzoya ekhaya kubo. Ngoba noma ngisho ibishop selifa alisho nangu uJesu sengihlangana. Lithi libona abakubo. Yazi mkhulu, nginovalo ngiyasaba ngoba mhlambe uyothi ngelanga mangabe uhamba wena emhlabeni kuqala ngisala mina, mhlambe uyofika ngephupho kumina uthi lwazi engangikusho ngakenziwa ukungazi, lwazi engangikusho ngangidukisa abantu, lwazi engangikusho ayikusikhona, lwazi ngicela ugxile enkolweni, lwazi ngicela umkhethe uJesu ngoba ungumsindisi. Cha, ngeke ngikwazi ukusho lokho. Ngabe nginephupho eliphuzwayo ngoba angidukile. Lokho engikwenzayo ngikhule ngikubona akufiki njengoba seningane. Ngikhula ngiyingane lokho engikushoyo kuvele kwenzeka. Akakabuyi umuntu-ke ekubeni athi mayesefile kulokho engiyikho kuthiwa kuyikho noma kuliphi umuntu wenkomo, umuntu wekhaya kubo wenkomo yenkomeni. Kungani ngisho kanjena? Ngoba uzothola ukuthi umuntu kade esindisiwe masedlula emhlabeni, umuntu usefika ngephupho kwababubo, usacela ukwenzela izinto zesintu ekubeni kade engazenzi esaphila, omunye kade ezenza afike ephusheni athi ayingabe isenziwa. Ingakho nginovalo, ingakho kunesicelo sokuthi mkhulu awuhluze kahle umqondo wakho. Umqondo wami uvuthwe
bobona lo muntu oyathi makade engahlabe engenzi into mayisefile athi ufuna ukwenzela ukhona nje ngapha ngasemzini yakhe ubaba obengafuyile engahlabi kodwa uthe angafa kwathi unkosikazi akafuna ukuhlatshela kwathi unkosikazi hayi babenganizini asihlabi na kwathi hayi ngihlabeleni wala unkosikazi wagula unkosikazi wafa usefuna ukuhlatshelwa nti bengafuni ukuhlaba ngoba kwakufanele vela kwenze. Ngicela ukubuza-ke mkhulu kumuntu okade engahlabi ethi yena mase edlule emhlabeni angakhunjulwa angahlatshelwa ningamkhonzi akahambiselani nedlozi uma ngabe sekwenzeke edlule emhlabeni esefika kuwena ophilayo hlobo sakhe noma lunga lomndeni esesimhlabela kuyomele wenze njani esaphila wayethi ungalinge nangu usedlule emhlabeni sesimhlabela ikuphi okumele ukwenze manje? Kufanele ngimhlabele ngoba ubekade edidekile siyakubona manje kufanele ngimhlabele manginawo amandla ngoba siyakubona umuntu bekade edidekile. Lungile mkhulu ngizwisile ngiyabonga. Sibonge nawe ngesikhathi sakho nje lapho kuhlezi kuyintokoza sonke isikhathi ukuthi usiphe indlebe yakho. Khumbula ungalike ipage ku-Facebook Mkhulu Wamaqiniso, ku-YouTube ngamthola futhi ne-channel yakhe Umkhulu Wamaqiniso. Phinde futhi sihlangane ngokuzayo.